Kwenzeka into engizothi fana naleyo kodwa hayi ngoba kwakuyinhloso ukubone ulingeke angaze ngibona ulingeke ngendlela ongayi-understand. Number 2 yabona ngoba dekhala eqaleni ethi kimi asazwani kahle ekamereni lento okuhamba kwakhe lento okuphuza kwakhe vele bese ngigcina bese ngilala ngibheka le kusekuseni ayivuka ayile emsebenzini ngihlalele mina la endlini kwazi kwagcina umfazi khona la egcekeni hayi ngoba mhlawumbe ngangibona umfazi kodwa ngendlela nami engabona sekufika isilingo ngakhona nami ngayikhuza sekwenzekile ukuthi ewu ngalenza iphutha ebengingafisi ukuthi kude kuzigcine kuze kufike la sekufike khona manje ake ngizwe la fast usuqala ukumthanda baba omncane mawubuka uma wakho umbuka njengani njengamina ngimbuka njengomama kodwa ke usezongixolela naye baba omncane nami sengiyamthanda angisezwanga sizoxolela ngoba baba omncane ngiyamthanda usuyamthanda ngezindlela umama omncane wakho sombuka njengomnakweni yebo yonke lento ihlobene nokuthi umama omncane wakho wakushaya kususe esokeni lakho yebo mama yebo awu ngitshela nawe uyakholwa kulento ukuthi manithandana nomuntu ufuna umchaze ethi ufuna akuthande kanjani cha mina ngikholelwa kukona baba angikholelwa kona. I'll tell you why. If umuntu ekuthanda fanele akuthande ngendlela oyithanda ngayo oyithanda ngayo wena if mina ngifuna wena ungithande ngendlela engiyiyona fanele ngikutshengise ukuthi mina ngumuntu onjani then when you can take it from there telling you ukuthi yena ngithande kanjani ibona ngathi kuzoba umqansa kwenu ungakazi ungibone ngikwenza kumina. What about lento ukuthi thina njengozulu nguzulu wasemakhaya umuntu esifazane wena usuka kaMlangeni uza kwaLuqa uzothobela umthetho wendoda lapha imina ozochaza ukuthi maMlangeni ngifuna ungithanda ngalendlela ayifani lonto kona nalokho ngiyaphikisana nakho kurongi kona ngiyakuzwa uthini ifana nalento ngibuza yona ukuthi umuntu ufanele umthande ngendlela yena asho ngayo ukuthi mina ngifuna ukuthandwa kanje wena mongithanda ungihlonipha kuyazenzakalela ukuthi ngithobeke ngamafupho okuthobeka akuphoqa ayikho into ephoqayo othandweni momthanda umuntu musukuleba uthi ngifuna umuntu ozongenzela izenzele wena zithande wena then umuntu uzwenza lento iyona wena and kuzoba lula ungamlimit because the time ngithi mina nondaba cela ungithande kanje what if ngifuna ungithengela into enkulu kunalokho mina sengikushila sengilimithile kanti mhlawumbe uNkulunkulu ukukhula ngibekele kona emhlabeni and ukulethe for a reason so mase ngikutshela wena ngisakwazi umlalela uNkulunkulu ukuthi ufuna ukuthi ungiphathe kanjani yesinye indlela usuku ngixoxela ufuna ukuthandwa kanjani yenza ngibona ukuthi ufuna ukuthandwa kanjani angizenzele nje futhi nakhona ukuthi if ngiyithanda ngendlela engiyithanda ngayo angenze ngendlela uzoyibonela nawe ukuthi hayi uMagasela into emenza be happy le ngimbone mengifuna ukuthi nje ngidinga ispace sami ngizoyihambela ngiyikhiphe so nawe uma ufuna ukungijabulisa uzothi awufuna ukushaya umoya kancane asihambeni ngoba ukungibone nami ngikwenza kumina so angikwazi ukucela into engakwazi ukuzenzela yona fanele ngikwazi ukuyifaka kumina le yanto ngiyisebenzele kanzima kumina because nakhona as umuntu ukuzakha kubalekile ngoba ugcina usufuna into ongeke ukwazi ukuyimela futhi because uyayifisa kodwa awazi ukuthi mengase umuntu ayenze kwenu uzokwazi ukuyamukela ngendlela eright. Niyabona makhuluma ngento e-right mina ngakhetha right because ngifocus ingane zakho ukuthi ngiyayazi into efanele mina yabo ukuthi ngakhetha kahle siyasaba wena kuba yimina ngane ukuthi angibingelele igama lami uKings Chaka ngwalapha kaLuqa umfoka amancisa kancane ayidedele intombambe esokena ngihambe ngedwa ke ukhona uMamdeba ngane yakwethu mbukelwe Black Life TV sesibuyile saphinde sahlangana kuhlelo lethu lumnandi ngihamba naye uKing Luqa mina sengimbiza ngonondaba ke bafethu ningangijudge unjalo asambe ngaza ukuthi siyoza ukuthi iso ngeso sibathele abantu namhlanje sambe Lilaba kashana kamenzi aphuza umlaza ngameva nenabenhlonhle nophapha ekhanda ehlana sezantsi uyifunda sezethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele ngaza ukuthi le Black Life TV igama lohlelo ke iso ngeso sibuka nje nabantu sikhulume nabo sizwe ukuthi lempindiselo engaqhamukapi igama lami uKings Chaka ngwalapha enganza ukuthi kwaLuqa ngami ngedwa ke khona uMaluqa sabona ngane yakwethu sawubona njani ngiyaphila njani ngiyaphila phela okay you have to yeah sharp what right indawo
No, ukuze ngifile ngathi ngakubuza ukuthi ngakwenzelani. One of those days. Hayi ngi-right. Okay. Yebo. Qhubeka ukubekelela abantu bakho ma. Ngokhulu ithoba ngicela uthatha le thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi isongeso. Njengoba seshilo ku-Kings Chaka uluqa ukuthi akahambi yedwa uhamba no-Queen. So umbukeli we-Black Life TV uyalazi udaba la into esuke sihlanganisile no-King kakhulu kube yikona ukuthi sidila ney'nkinga zabantu sizwe abantu sibafisa sibasize kanjani. Ngokukhulu ukuthobeka so sasa le thuba King sibingelele usiso seduzeni ukethu usivakashele. Sawona sesunjani? Yebo sesunjani? Siyaphila ngicela bandla ubingelele umbukeli we-Black Life TV uzobe usuzisho ukuthi ubawa kaba then bese uhlala phezulu kodaba sizwe sino-King ukuthi singakusiza kanjani. Ngunomfundo wakwanyawo from eSihluwe. Ngizothanda ukunibingelela abalaleli. Ngize lana ngibhalele la kwa-Black Life ngesizathu engize ngaso lana esika siswami undodakazi kasiswami Okay. omdala. So undodakazi ngamthatha emncane samncane kakhulu usisi eseshile emhlabeni. So njengoba wayeseshile ke kwangaba bikho la ezohlala khona mina vele sengendile ngenda emzini wami. Okay. Umuntu wami umyeni wami uMaphumulo. Okay. So njengoba ngihlala sengihlele khona iminyaka ewu8 yonke umntaka sisi ke wangaba nayo indawo yokuhlala. So njengoba engenayo ke ngamthatha ke emncane weza wazohlala nami nomyeni wami. Umyeni wami ke umuntu ohambayo ngokumsebenzi akahlali ekhaya. Uyafika kulezo nyanga lezo ngihlala naye ke ekhaya umntaka sisi wami omncane. So manje inkinga esengiyithola nginenkinga ukuthi umyeni wami mayifika khona izinto azaziyo kodwa engazi ukuthi uyithathaphi kanjani utshelo ba. Mangiyibuza angazi ukuthi uzizwa ngobani kanjani ngoba la ekhaya sihlala sibabili. Yeah. Nomntaka sisi wami. Okay. Manje into engifisa mina ukuyithola ngizela ekhaya ngoba ngidinga usizo ukuthi ningisize ukuthi ngingenze njani. Mhlambe angazi noma ngizwa kahle. Inkinga obhekene nayo umntasisi wakho. Iziphi lezi zinto oyisolayo ukuthi uyazenza or uyazisho kodwa awazi kahle ukuthi zenzeka kukhona wena naye kuphela? Umyeni wami kwesinye isikhathi uke wafika wathi mina ngiyaphuza. Okay. Mangithi ngiyabheka akaze kwenzeka lokho ke ekhona. Akaze kwenzeke Eko. Akaze kuze kwenzeka. It is Chomi. Wesi. Hayi intombazane wena. It is. Akusizi. Kodwa uyathinta wena Ntshontsho. Angisho njalo ukuthi ngiyathinta kodwa ke Youth. nje ngaleso sikhathi kodwa manje akazi ukuthi mina ngiyathinta umyeni wami. So umuntu oyumthumu yena undodakazi. Undodakazi uyena engike ngimcela ukuthi okay njengoba ngicela ungisalele ekhaya ngisaphuma kancane. Yes. Kube uyena futhi mangibuya angivulele. So yena wazi ukuthi uyadrink. Yena wazi. Manje ubaba wekhaya usumthola esazi. Ubaba wekhaya sengimthola eselwazi udaba ukuthi mina ngiyahamba nabangani bami. Ngithi ukuyoshaya. What if again undodakazi abangani bakho ngoba uyasho ukuthi kwamena abantu abangani bakho abangani nabeko right? Abangani bami akubona abangani nendoda yami. Okay. Umuntu wami owami nje kuphela akahlali nabantu akanabo abangani ngisho la around. Akanabo abangani umngani wakhe nje umsebenzi wakhe nami kuphela. Wena kodwa umngani wakho? Umngani wami uyena mina naye bese ke nabangani bakho nengane kadadewethu kuphela. Awu labo nabangani bami. Ayi wena ubaleka neqiniso kukhule sokuzwa King la. Ngiyakutshela Ngoba uzama ukuyibeka ku safe side. Yeah, uzama ukuyiprotect kodwa manje uyalifuna futhi usizo. What if lo sizo lifunayo uzogaxelisa wena kuvela izinto eziningi esingazazi? Ayi Angicabanga kanjalo ngoba
iqiniso engilifunayo kahle kahle ukuthi kwenzakalani Kwenzakalani. ngoba angi-understand lutho. Ba-close kanjani undodakazi no-husband? Ba-close ngendlela okungangokuthi ngake ngahamba ngesinye isikhathi mangithi ngiyabuya etown ngathola abahleli ndawonye kodwa manje ngingazi ukuthi bahleli ndlelani kodwa nginganaki ngoba phela indodakazi yabo kodwa-ke nganganaki izinto ey'ningi. Kodwa khona uyasola ikhona Kodwa ngiyasola ukuthi ikhona into ebahlanganisayo ngoba ngelinye ilanga ngathola bebuka ividiyo. Le video lena ividiyo yabantu abadala. Ipon? Yes. Shame. Hawu. Mangithi ngiyambuza umyeni wami ukuthi yindaba abuke le video kanjena nengane yindaba. Angathi bangangikhombisa nami. Babheka kanjani? Uyibuka kanjani le video lena nengane? Mntwana yabo Ngoba le ngane lena ngiyikhulisile incane emveni kwalokho imina ngenza sure ukuthi i-right ifanele. Ineminyaka mingaki mhlawumbe if you don't mind asking? 22 years. Okay, ish. Yazi senze njani King mina ngibona ukuthi asizama ukusiza usisi. Yeah. Indaba zakhe zijuice khona nephone khona la ibuka umyeni wakhe nondodakazi. Ujuice mangapona. Azi kanjani? Aseke asambe silanda usisi nobhuti sibone ukuthi siyabathola yini sizwe ukuthi udaba mase siqhubeza siya ngakuphi. Siziswe ke le ndaba ejuice ngenxa ke igama eliqhala ngo-P. Phinde sinamukele futhi esigabeni sethu sesibili sohlelo isongeso. Sikhulumile ke esigabeni sokuqala safika la sibona khona ukuthi cha udaba seluyamdinga umnini sithole ukuthi mhlawumbe masibuza yena imibuzo kuzomiseka kanjani. Magaselo. Yebo King. Ngane yakwethu. Asingasimosha isikhathi asike sibingele lo baba la eduze kwakho. Ngiyaqala ukubona uvuma uhlala eduze kwenye indoda. Yeah, ngcono bengelelwe yimi futhi hayi wena. Hawu. Niyaphila futhi. Siyaphila futhi kunjani? Hayi sikhona ngeke phela ubengelelwe yimama lami la. Ugezephi nangu sesebafuna kubengelela wayithulela. Sengisiza yena nje nami. Alright baba. Mfowethu ngiright ngezwa kunina. Mlangeni Magasela lesikhukhukazi sami lesi sisebenza naso la kwi Black Life. Ngicabanga ukuthi usisiloyo yamazi. Kakhulu mfowethu. Umazi kanjani? Umama wasekhaya. Khosi. Jesus. Mama wasekhaya. Hallelujah. Okay. Futhi asingene odabeni kodwa ke luzongena ngosisi mhlawumbe akuchazela ukuthi why ubaba simbizela njengendoda ehloniphekile sikwazi uvela sikwehle ngenhla nje sisi mhlawumbe ungamtshela ke owakwakho ukuthi kungani ela. Sawubona baba. Yebo sawubona. Yebo. Ngikubizelana ngodaba esinalo ekhaya. Ngobani? Angithi uyazi ukuthi unokuhamba. Ungabuyi mhlambe inyanga uhambe ngokomsebenzi. Yeah. Lana sengithola ezinye indaba engingazazi. Lezi indaba lezi engazi ukuthi futhi uyithathaphi. Emveni walokho ngake ngakubona uhleli nengane kadadewethu ubuka nayo ivideo amaphone. So manje ngizela ngokuthi ngicela Black Life bengisize ukuthi bengitholele iqiniso kahle kahle ukuthi wena nengane kadadewethu nenzani kahle kahle yini le nihlanganisa kangaka nobabili. Cha ake ngiphawule kulolo daba. Umuntu akadadewethu ngimthatha njengosibali ngimthatha futhi njengengane yami. Lando obunganeke ukuthi vele uyingane nangokweminyaka. So engikwenza naye angithathi njengomuntu engathi mhlambe sekukhona sengubona kuyena because nakhona lokho usibona sikubuka efonini nakhona thina abantu abadala amafoni ke into eningi asikwazi ukuzenza ngoba wacela nje ifoni wathi hawu sibale ngicela ukudownload uTikTok kuningi ofayela ukubona hayi nami ngavuma nje awufaka uTikTok ngihlale ngizokhuluma ngawo kanti uTikTok uzothi udownloadwa angene straight kulama video aqondene nezinto zabantu abadala
Mangivula mina uTikTok uvela ungikhombise izinto ngqo lezi ezimangaza ukuthi kwangangokuba yena kufanele ngabe ubuka lezo zinto noma yena kufanele ngabe kuthiwa ngihlala naye ngibuka lezo but ngokuthi ngoba ngimthatha njengengane ngoba ngisho ngifikile endlini mina makuthi ngiyigqokela isikhindi sami esincane ngiyiqimbele ngiyingenele bathroom kusuke ngena nkingi ngoba ngiyazi ukuthi uyingane uyabona kodwa manje ngendlela esekwenzeka ngayo ukuthi mhlambe sengathiwa kusuka umsindo phakathi kwami nawe ngenxa yengane bengingazi mhlawumbe ukuthi ngoba ukuthula kwami mina ngithule ngoba vele ngingafuthi egcineni kuthiwa ngixabanisa nomntaka kamama wakho ngoba nakho mhlawumbe kukhona izinto mhlawumbe mina engimenza zona noma engimenzisa zona. Khona into engayithola Mamlange. Yebo. Mhlawumbe wona ukuthi lento social media. Nami ngihlala ngithi awu ngicheckele mama sibheke lapho ukuthi lokho nalokho kwenzeka. Kuyenzeka lapha na ku TikTok mawudlalwa kuvele ukuthi ibhuti abantu abangaqokini abenze inkosi asekamelweni. Into nje nabantu abadala uyi-assignele kube ukuveza ukuthi u-over 18 emva kwalokho bese uyayijoyina. Baprova nganto na 18 ngempela noma bayeka angikaze ngiyenza angijwayele ukwabuka amaphone angifundiswa kodwa ngiye ngibone ukuthi into nje ehlangene nalezo zinto ijwayele ukuthi kufanele ube over 18 in order for you ukuthi ungene kuzona. Ayikho kodwa uTikTok ovela uthi uyangena kunephone. Now ngifuna ukuthola kuba maphumulo. Futhi into ekade ivela ikhona leyo. Nami lento engicabangayo ukuthi iyona lento shuthi babe nenhloso okuyenza shuthi kade into abayiqala ababenza. Bafihlela mina. Yebo. And okunye ngifisa ukubuza kubaba ukuthi njengoba usasixoxa udaba lakho lokuthi uTikTok wawungazi wabona efonini ekabaye yakho noma yakho umntwana Eyami phone. Wabona senisekuyilokhuza kwiphone nakhona wasala usuyithulela njengoba ngasho ukuthi ayisuka la because sina sesenze kanje uthola ukuthi sibuka iTV abantu baqabulana ingane vele uthi hey hamba yabona noma uyidisturb nje ukuthi ngizile buka eceleni noma so wena wenze njani wathi akashintshe noma aqhubeka wathi vele ngoba ingane ubuka opopayi yena njengoba abantu benza lento abayenzayo lapho cause mina ukuyibuka kwami ngavele ngabuka nje yabonga ukuthi awu ingane ibuka lento yabona ubuka into ongakazi uzuyibone noma ungazi uzuyilandele noma kuthiwa ukhule kanjani so ngayibuka cause emqondweni wami into iyafikayo ukuthi awu lengane ifake lento efonini yami bese ngithi mina ayi anginankinga ngoba kwesinye isikhathi ngisho sihleli sibuka iTV ukubona ukuthi kunezinto esizibuka fanele ngabe yena ngabuselele lo kuthiwa hayi ingane ayivala amehlo ngeke ingane zamanje uyivalisa amehlo cause vele izinto lezi esezenzekwa live uyabo kodwa nje ke ngendlela okwakwenzeka ngayo efonini nami ngabona sekukhona but kodwa ukuthula kwami ngoba ngabona ukuthi vele end kuzohamba kususa umsindo ngathi angithule kuze ngiqabanisi no lokuzana noma kadadwayo ngoba vele lento nami esengiyibona ngibone mina sekulethu lento befela ingane ngiyikhuze kwasekuqaleni ukuthi yini lento ongivezela efonini wanje ukuqala but nami ngabuka sekukudala kodwa ngasithi angithuli ukuze ngingagcine sekukhona umuntu ophuma kabi la endlini noma osixabanisayo mina naye sobabili. Ngiyakuzwa ke mina futhi right shuthi ayimnandi ke lapho ayimnandi ngempela nokhona ukuthi ifika kanjani kuTikTok kwakho kodwa mhlawumbe sekuyinto eyaziwa wena noNkulunkulu nobathathu because nje uTikTok isina engicela ukubuza ukuthi indaba ongangitshenanga ngalolu suku wakhe ukuthula izathu esenza ukuthi ngithule ngiyayazi impilo yengane and futhi ngiyazi ukuthi once waxabana nayo noma wayithethisa inhliziyo yayo noma yona lenhliziyo enayo ukuduba kwayo kuzobe ukuphuma kwayo la endlini igcine singayazi ishonaphi bese kuba sengathi mina ngizokuhlukanisa nengane kasisi wakho noma abantu bazozwa ngaphandle ukuthi sekubuyile mina uzoxabaneka nasisi wakho ngane wakho ayisahlala endlini ngoba nakhe ingasenamzali so ngathulela ukuthi mina lento ngiyigodle mina but ngoba bengingazi ukuthi izogcina sifika ngalendlela. Khona into engicela ukuyibuza baba wena ngabe uyamthanda ingane yadadewethu? Ngiyamthanda njengomntanami kodwa khona olungali alukho lungali mana baba enye into esho sisila uthi enye eniqhathayo ngaphandle kwaleyo phone wena umuntu osebenza uhambe ngomsebenzi yena ke kunezinto ezenzakalayo anesiqiniseko ukuthi wena awuyithandi kodwa uthola wona usuzazi and unokudideka ukuthi uzizwa ngobani ngoba uyazi ukuthi abangani bakhe abasona abangani bakhe but lapha ekhaya nihlala nibathathu wena uyena usisi umntwana lo sikhuluma ngaye mayelana nalolu daba sengikhulume kakhulu naye ngaze ngagcina ngathi hayi ake ngimiyeke ngizogcina ngiyibambela ngeyami indlela ngoba ngicela mhlawumbe ukumbuza kwami amahlandla sekazo kwaba ngo5 ngoba uvela phike athena akakwazi lokho athi akabuyi lapho ngoba wana kokuqala utshwala
yabo akazi ukuthi ngiyazi umuntu uyaphuza Uzwa ngoba ngizwa ngananga ingane kamamncane wakhe Hawu. ngoba ingitshela mina the way ingitshela ngakhona ingitshelela ukuthi mina ngendlela nami engifuna ukubona ngayo ngingakhombisi ukuthi konke engiyaziyo kodwa bese ngifuna ukumbona mangifika ngoba zikhona izimpawu mase sisobabili ekamereni azenzayo ezibona ukuthi la namhlanje kukhona ke ladlule khona namhlanje kukhona ke lokho akudlile bese ngibona indlela action wakhe azowenza angafuni ukuthi asondelane nami ngoba uyazazi vele ukuthi khona into abeyiphuzile manje njengomuntu osekhulile onomqondo ojulile okudlula ingane na 22 uyayibheka lento ukuthi iwona kangakanani umuzi wakho ngoba usesiyobe efike la ukhathazeke ngalelo ukuthi ngixabana njalo manje and lento yokuxabana njalo ayona angayithandi ufisa ngabe kuthiwa kuyalunga niyalunga kodwa uyabona ukuthi nesandla sesithathu usuyasho ukuthi ubani owenza lokho so uma usukuxoxela lento usukuxoxelwa kiphi imotive ngokubuka kwakho kahle into engayikhuluma mina la mfowethu usibale ngendlela akhule ngakhona noma impilo ayiphilile njengoba esela kuthina wafike wakhuleka ngalendlela ngoba esenza izinto ikhona into eyabantu baxabanisa nosisi wakhe mina engingayazi ezokwenza ukuthi manje naye lo ebese ufuna ukuzokhipha iqhubu azolikhiphela ngokuthi manje agcine sefanele ukuthi izinto ezenziwa usisi wakhe athi akangayafihle yena vela ngayifihla afika ngitshele mina uyabona okay mhlawumbe ubaba unawo umoya baba ya prophet ngiyathandaza phela angiyes ngiyathandaza phela ngoba hamba kuvuka indlozi yaphakathi into yaphezulu lokho iqhwi yaphezulu queen mina ngibona ukuthi mhlawumbe asingakhulumi ngaphandle asingakhulumi konke ngaphandle engekho lo mntwana esikhuluma ngaye asiyami cela ungibizela yena sithole ukuthi kwenzakalani mama ngoba asikwazi ukuguqa ingane kanje hawu uyaze hayi hayi makudingeka uswazi impela ofuna lingena lengane vele ivula iphoni freeze umuntu omdala isimeni saphakathi ayibuka isikhathi eside naye athuthukile kodwa kwesinye isikhathi ubaba akasangithinti ngisho embedeni hayi wena akasalokothi uvele ngitshela ukuthi mayibuya emsebenzini naye ukhathele mana-ke mfowethu ungamthinta kanjani umuntu wazi kahle ukuthi ubuye ematshwaleni umuntu kuze before uqabulene uqatshulwe iphunga likatshwala utshelo bani before nje ngimqabule kube iphunga likatshwala kuqala ngizoqabula wake walizwa yini baba iphunga awukwazi uzulizwe ngisho ukulizwa lelo phunga lelo kodwa ngibona ngezimpawu ozenzayo ukuthi abona-ke namhlanje ke ngubone futhi nami sengigcina sengiyithule ngithayi ngisayiphuzela i-rebooster mina andavinuka-ke i-rebooster i-rebooster kuzothi utshwala avinuka i-rebooster webaba mina ngithi wamchazela usisi ukuthi umuntu ophuzayo awuzwani naye uyazi nje umuntu ophuzayo umuntu ohamba imgroove mina bona ngoba ngisuke ngihambile mina umsebenzi uyazi mangisuka la ngisuke ngiye emakhaya kwaNongoma ngoba nakhona nginekhaya uyazi ekhaya ngisebenza ngabantu ngihlale leso sikhathi ngiphinde ngibuye futhi ngiphinde ngiza into nje ebheke okwesikakhulu akasayi ngisho esontweni mangibuza esontweni akasayi ngisho esontweni mangingekho usuke ehleli kuphi no hayi usuke elambile wena baba ngoba phela musumuni ulambile indlala ibangulaka kulamba onjani ulamba lokho ukudla kukhona endlini nokunye ukudla lokwababa siyakudinga abantu wangithandazi kahle ukuthi uthandana nomntwana abantu abadala kukhona la fanele abekezelele khona namhlanje sekuyini ke kodwa kufanele ngibekezele wena ngalana ubhizi nengane esekhaya kodwa ngingazi ngibuka amaphone lawo usibali suke sihlalele nosibali uyazi naye suke sihlalele nje sibukela isikhathi sinankinga nengane encane nephone niyathula nje kuyiphone ngisho lutho hey yazi athi uyaqhinqile kodwa umama ulambile qhinqela kuphi lalela asenze manje asimnandi asilandele intombazane la sibona ukuthi siyakhuluma naye sithi ngeke Alright, asibinde ke sinamukele once again esigabeni sethu sesithathu ohlelweni olubizwa ukuthi iso ngeso igama lami kuseUking Sichaka ngakaluqa khona siphalaphala sentombi yakamlangeni sabona ngana kwethu yebo sabona njani hayi sikhona njengoba ke vume eqaleni sesibengelana njalo nathi yayibo leyo nto mfethu ngiyepra mazina vele ubingelwe sisterlight uze kakho okay mbingelele mina ngizomnikeza imic okay sabona sisu njani Ngiyaphila njani ngiyaphila awuthe ngiyaphila njani bhuti mina ngusisi hayi ma abo ujabulisa lo bhuti eseduze kwakho manje othi kubambele imic obuyakhohle inkinga eziningi
Unjani Sandra? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela bandla ngokukhulu ukuyithoba ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Bese sisichazela ukuthi ubawa kwabani. Sanibona babukela emakhaya, igama ngokuxoliswa wakamdunge, ngina 22 years, ngiphuma eHluhlulu. Ha. Ngeke siyabonga. Profile. Myself nje straight Yabo, love. profiling. Sandra sami, uyabazi lapha usisi nobhuti ehleli nabeduze kwethu. Yebo ngiyabazi. Uhlala napho? Usisi ufana ukuthi uma kumena wangikhulisa. Okay. Ubhuti uSibari. Usibar. Kodwa yena usibar ufuna ubaba omncane ngoba vele umuntu kabamncane. Sengajwayele ukumbiza uSibari. Oh, hayi, kulungile inkinga ayikho. Into esoyenza ke King ngicabanga ukuthi sitetela bani? Umama noma ubaba? Ake sizwa Amchazele ngomama. undodakazi ukuthi Sizwa ena ngomama, indaba ela uyena ekhaya olethe namhlanje. udaba ukuthi ulethe ngaluphi. Okay mama. Ma? Unjani Xolisa? Ngiyaphila. Ngizelana ngokuthi ngifuna bezongixazululela inkinga enginayo lapha ekhaya. Engibhekene nayo ngobaba nawe futhi. Khona into engingayiqondi kahle eyenzakala egcekeni. Enzeka kanjani mhlawumbe? Uma ngingekho noma ubaba engekho, ngifike ngenza izinto ukhona wena, ngazi ukuthi wena ukhona osegcekeni nawe, mina nawe. Ngithi mangibuya, okay, ngivulelwa wena futhi eminyango kube ukwazi ukuthi usobabili into engiyenzayo egcekeni. Mangihambela nabangani bami, kusuke kwazi mina nawe, hayi ubaba. Kodwa mase ebuya ubaba, ubuya asazi yonke into, ungazi ukuthi isukela kuphi, nini, kanjani. Utshela uba akanawo umngani, ngiyamazi, akekho umuntu akhuluma naye eceleni. Kodwa manje izinto ezingixakayo ayikhulumayo izinto azaziyo mina engiyifihlile kuyena. Lezi zinto lezi angazi ukuthi uyithathaphi, noma ngizothi uyithatha kuwena, noma ngizothi uyithatha kubani angazi. Okunye wena makukhona umuntu wami egcekeni, awunqeni uvela ugqoka ishirt yakho noma ingubo yakho emfishane. Bushuzele ngaye egcekeni, bushuzele ngaye ekamerweni yekhishini, bushuzele ngaye. Kodwa-ke kungixake lokhu kuthi kanjani phela fuze ngabe uyamhlonipha ubaba wakho lona, uyena owakhulisayo nami futhi. Eveni kokuthi kuhamba uma wakho. Usisi wami naye wahamba ngendlela engaqondakalanga. Ngenxa yokuthi wena ubhizi umhlupha ngokukukhuza ngapha nangapha. Namanje ngisho ngithiwa ngabe ngiyakhuza awuzwa. Kodwa manje into esiyenze ukuthi ngize ngifike la ingoba sengikhathele ukuthi ngikuquze, nanokuthi khona la engake ngakufica khona uhleli nobaba omncane wakho nibuka amaphoyinti. Nangangibona kodwa mina. Yeah, asibanikeze ithuba lokuphendula Sithando. Kuthini ukuphawula kwakho mami kulolu daba sekhulume kangaka umamncane? Kulokho okusekuqaleni kukona konke nje ngiya-understand konke. Kodwa kulokho osekuqaleni sungaze ngicabangela ukuthi mina ngaze ngitshele ubaba omncane yonke leyo nto leyo. Angeke ngize ngikwenze lokho kuwena. Okwesibili futhi lokho kwephoni mina ngikwazi, wakubona wena mina ngikwazi lokho. Nalokho kweyikhindi mina ngisuke ngiyigqokela njengazona zonke ezinye iy'ngane njengoba usuke ubona sihamba nabangani bethu. Lokho okushoyo mina ngazi angikwazi nje lokho okushoyo. Kuyangidumaza-ke lokho-ke mina yazi. Ngoba ngihlezi ngikhuluma yona lento la egcekeni. Wena uke wafuna ubhuti wendoda yami la egcekeni. Ngakukhuza ngayo. Kodwa manje sengiyakubona lokhu uncike ubaba wakho manje ileyo nto engixakayo ukuthi kanjani ukwenza kanjani lokho. Phela wangishaya, angithi wangishaya ngaleso sikhathi. Yes, kodwa uyaqhubeka. Ingakho-ke ulana namhlanje ukuthi kufanele uzongichazela kabanzi nobaba wakho. Cha, shuthi wena kahle kahle ubuka ngenye indlela ukuthi sengaze ngize ngenza izinto ey'njalo kubaba omncane. Angeke ngize ngibuke ngenye indlela. Into engiyibonayo ngimdala uma ngimngaka ngisiyona ingane. Okay ndodakazi, ngicela bandla ma ukubuza undodakazi umbuzo ophuthumayo. Uyaphika ukuthi awukazi uyibuka iphone noba noSibari? Ngiyaphika. uSibari uthena ke nayibuka yafaka owena. Hayi mina ngikwazi lokho okushoyo. Ha, uba ukufundisa ukuphika uthi waphika uzofa. Hayi mina Kusho ukuthi uSibari unamanga.
Awukazona uSibari umdownloadele TikTok? ngake ngamdownloadela. Okay, ngesikhathi downloadele TikTok yini eyavele engajwayelekile enagcina neyibuka nobabili? Ayikho. Bamaphumo. Ayikho. Ake ngiyilungise lento ngoba manje ngiyayibona ukuthi izofuna ukuya la kungafanele iye khona. Yabona nje kuqala usithando sami lo ubheki. Kahle kahle yena kunezinto azenzayo ngale ayifihlayo. Yabona mayethi lo akangangitshela izinto azenzayo. Kunezinto azenza futhi mina ngingazazi. Ngiyakubona nje lokho kuphuza nani ngoba esezohlala kulento yokuthi wasibona sifica sibuka imovie kanje abantu abadala engafele ngabe ngibuka nekani. Kunento yena ayifihlayo yena ngokwakhe azenzayo. Ngamanye amazwi Bamaphumulo ngifuna usidonse kakhulu ngoba njengamanje nanga umuntu esize ngaye. Uthi wena Bamaphumulo aqinisekisa ukuthi izinto azenzayo sisi ayitshela ukuthi uyifihlile uzizwa ngosisi omncane. Ngizizwa ngosisi omncane. Namanje usaphika ngana kwethu. Hayi lokho kusho okuncane ngikwazi. Hey, angazi ukuthi ke kuzoba yikuphi ngoba shuthi phakathi kwami naye shuthi sesizoba namanga sobabili kodwa nje lokho engikushoyo mina ngisuke nguzwa ngaye engitshele futhi ukuthi ugcina ushilo wena ukuthi akafuni ukuthi yaziwe lento ukuthi wena usuyazi ukuthi lokho kwenzayo mina ngiyakwazi. Nanokuthi ingane yakwethu wena aweke ukuthi njengamanje ubudlelwane bamamncane wakho nobamncane abukho stable kahle akukho esempilweni ngenxa ukuthi sekunezinto abayibangayo okuthiwa iqhamuka ngawe emlonyeni. Uyakwazi lokho? Mangathiwa kuyenzeka usuyakwazi ke manje siyaxoxela kuyenzeka ukuphatha kanjani? Akungiphathi kahle. Kodwa phela naye baba omncane mina bejwayele ukunginikeza imali. Ukuthi uyenzeni ma? Athi benginika nje imali. Ethi yenzeni imali? Cha khona ukuthi ingane uyiphi imali njengosibali ngimnika imali kwesikhathi uma engekho mangikhona mina ngithatha imoto kwamngane wami sihambele nje. Yabona Ngane. Sobabili sihambele sobabili siphinde siyibuyele futhi. Lokho ke bengikwenza ngifuna ukuqamba manga imali bengimnika nje ngimjabulise njengengane ngoba phela ingane sihle nayo la endlini angithi yena mhlamba akekho usemsebenzini emini abuye futhi ntambama abuye futhi sihlalele futhi si right ngoba kukho befika endlini kuthiwa kukho afika ingane iphekile. Ngiyadideka ke manje. Manene ingane zakwethu senzeni sibe clear la. Sis. Awusikhulumela into ekhona la umlengane wami la ukuze sizokwazi ukuya phambili. Ikhona into eyinkinga between wena noma umncane wakhe singayazi thina ufuna usixoxela yona mhlambe. Ngiyeza kuba Maphumulo ngoba kuningi sengikubone kubaba ukuthi ukwenza budedengu. Uma ayikho into esibangayo kodwa uma 2 years back khona umfana engangithandana naye ngathi ngimtshela ngoba phela ngithi uma wathe angibomtshela uma ukuthi khona umuntu engisengiqala ubudlelwane naye ngesimanga sokuthi umana ongizalayo wakwadlula emhlabeni ngeenkingana nje naye ezincane. So mase ngimtshela mina uma wavesane nje wangishaya uma kunalokho kunokuthi noma ngisho noma sengixolisa still futhi wangishaya wathi angihlukane naye. Okay ngahlukana ke naye kodwa lokho yena akakwazi ukuthi kwakhe isilonda kumina. Unento eyiqhubo ibambile kanjalo uthuma wakho wakushaya. Wena ngokubuka kwakho kwakumele uvunyelwe uqome. Wawuneminyaka ngaphi? Ngangisano 19 years lapho kodwa phela nakhona futhi wangafanele athi mengishaya bese yoqoma khona lapho. Oh. Nakya. Okay. Now we get it. Uthini umndeni uthi week. Hayi njalo. All right. Lo muntu owamqomile uye lo msho uthi umfobo kababa omncane. Yebo yena. Ma. Ake sizwe ngawe ma. Isizathu sakho sokuthi ungathanda ajole nala mfana waka babomncane kwakuyisiphi? Ingoba wayesasemncane engakakulungeli ukuthi fanele ebe nomuntu wesilisa. Wayesemncane na 19. Yebo. Lo muntu futhi oqala usaphansi usaphansi kwesandla sami. Okwephahla lakho. Manje uzoqoma kanjani khona la uqoma la engiqome khona futhi. Shuthi sesifana njengobala ekhaya sesifana njengama twins la ekhaya. Ngiyakuzwa. Yamuzwa ngithi kube kuyingane yami. Manje umntwana njoba iphoni ke salusikhuluma ephoni ngoba sesibonile ukuthi ngikwenza ayikabi salusikhuluma.
Cha, ubaba omncane mina ngeze ngimdownloadele iphone angithi isikhathi esiningi baba omncane unokuthi uma eqeda kugeza avisane nje azodlula ngala kumina. Kunezinto azenzayo nje ezifani ubaba omncane kumina nakunokuthi angiphe imali. Ngelinye ilanga-ke sathi sihleli-ke sasibhorekile ngase ngingena ku-Chrome-ke. Wayivulela iphone wangabaleka ngithi ubaba omncane nayibuka noba u2 nathintana. Kancane kodwa wangipha imali ngalokho. Wakuphi imali ngalokho nje uthi nibuka iphone nobabili. Wamthinta kancane. Wangithinta kancane wangipha imali. Kwakumnandi. Ngoba phela senginakho ukuthi ngimthande ngingavuma. Isithunywa sivuma ulale nonkosikazi wakho usivuma ulale uthinta ingane. Uyayibona ukuthi njani? Hayi leso sithunywa sababa omncane mina ngisasi. Kahle angazi kodwa yenzeka into engizothi fana naleyo kodwa hayi ngoba kwakuyinhloso. Ukubone ulingeke. Angaze ngibona. Ulingeke ngendlela ongayi-understand. Number 2 yabona ngoba ekhala ekuqaleni ethi kimi asisazwani kahle ekamereni lento okuhamba kwakhe lento okuphuza kwakhe. Vele bese ngicina bese ngala ngibheka le kusekuseni ayivuka yile emsebenzini ngihlalele mina la endlini. Wena wasubona umfazi khona la egcekeni. Hayi ngoba mhlawumbe ngangibona umfazi kodwa ngendlela nami engabona sekufika isilingo ngakhona nami ngayikhuza sekwenzekile ukuthi ewu ngalenza iphutha ebengingafisi ukuthi kude kuzigcine kuze kufike la sekufike khona manje. Manje ake ngizwe la fast. Usuqala ukumthanda baba omncane. Mawubuka uma wakho umbuka njengani njengamanje? Ngimbuka njengomama. Kodwa-ke usezongixolela nayo baba omncane nami sengiyamthanda. Angisezwanga sizoxolela ngoba Baba omncane ngiyamthanda. usuyamthanda. Ngezindlela umama omncane wakho usumbuka njengomnakwenu. Yebo. Yonke lento ihlobene nokuthi umama omncane wakho wakushaya kususe esokeni lakho. Yebo. Yama 2K. Why mama omncane awungitshela mhlawumbe mawusathatha kancane nje ungabisadonsa kade ngane yakho uhlelo sekufanele seliqede. Umama lo mntwana ikhona into elinka nokuthi umnqabele uthi athandana naloya mfana esondeza elinka nawo umama noma wakhe omzalayo. Ngizosho nje angazi kahle ngoba wangasiyena umuntu ohlala isikhathi esiningi. Yeah. Kwakuwumuntu ohambayo. Manje nathi sathi mase sibona nje indlela aseyiyona saxakeka nathi ukuthi kanjani kodwa nje anginayo ishow kahle. Kodwa khona ngiyacabanga. Kodwa nje ishow anginayo yaloko. Mina ngifuna ukukuthola ukuthi ekuyiphatheni kwakhe uma wakhe ikhona into obuyivikela kuyena ukuthi mhlawumbe angafani naye. Ikhona bengimvikela kuyona ngoba bengihlezi ngimprotecta ngaso sonke isikhathi ngimhambisa esikoleni ngimlanda abuye ngenza sure ukuthi uhlezi ndawonye la ahleli khona unabangani bamantombazana futhi amafoni ngenza sure ukuthi ngiyawa-check-a ababuki lezinye izinto ezabantu abadala yabona kodwa-ke ngiyaxakeka mase ngiqhamuka sengibona ngebhomu nje elingaka. Mlangeni Mfethu. ngana ukuthi angiphosa kuwe intamo. Hey mina ngivele nga-disappointed. Yeah. Because ngokubuka kwami bengiyitshela ukuthi ayingayitsheli umama indlela abeke ngayo mbona ukuthi usawudinga umuzi wakhe uyamdinga ubaba. Yeah. But after ukuthola iqiniso nje ukuthi ubaba uyazi ukuthi umama usayishayela. Yeah. Noma ngabe kuphume kanjani aphinde futhi umamazi ukuthi ubaba kunezinto akazenza kuyindodakazi yakhe. Kwakhiwani lapho? Umndeni onjani lo? Sithembe singagonyaziwe. Akusona nesithembu. Ukubola nje okukhulu okukhona engingaboni mina ukuthi yena if ever kuthiwa ubasiza ngocwepheshe bangasizakala. Ngokubuka kwami konakala kakhulu ukuthi ungathi uthanda uma wengane uphinde ukwazi ukuthinta ingane ubuka iphone nengane. Uphinde futhi uthanda nomuntu ongayithanda into oyithandayo awukwazi ukukhululeka ngayo. Uyabona.
Because mawukuthi utshwala buyeke phela Ungcono kusho ukuthi utshwala uyakuthanda. yazi kunalento ayenzile. Kwangampela uthinto umuntu otshwaleni. Ngoba utshwaleni ngiyaphuza Ungena utshwala iphesenti. Isibhodlela phezulu ngiyiphuzela utshwala ngigibele emotweni ngishona endlini. Yayizwa leyo nto. Akekho umuntu ohambe ngiketula ngala. Yena uketula khona la Egcekeni. Yabona? Kodwa ke ma Isiwani leyo. singakwenzi konke kube ngazi ukuthi ku right ngoba uma umuntu wesifazane noma wesilisa nakho uthando nomuntu kukhona izinto efuna nivumelane ngazo, kukhona izinto okumele sacrifice ukuthi uzoyiyeka. Akuwukuthi wena mawukuthi mhlambe othandweni lakho ofuna uvikela ngempela, kumele ezinye izinto zigcine ziclear kumuntu othandana naye lo ubaba lo. Angiboni ukuthi kuyinto ephilayo ukuthi kunezinto ozenzayo ozube proud ngazo ukuthi uyamfihlela kodwa ubuthi wakho umuzi. Ya siyakuzwa King. Lokho yabo nje lokhu kugodwa ngiyakuzwa lokhu kwabamaphumulo and indlela obeka ngayo angifuni ukuphikisa nje indlela obeka ngayo wrong lento kwabamaphumulo, but le yokuthi senze ngazi ukuthi le yokujumpa ama-fans kube nezinto egada ozenza mayesuke angekho, angiboni ukuthembeka kukuphi lapho. Ya kukho impela ukuthembeka kulokho okuhlangene nokuthi umama kodwa isikhathi ezinye izinto awukwazi ukuvela uyiyeke King, it takes time. Mhlawumbe indlela aphuza ngayo isihlukile na before ngobazi ukuthi mekuzohamba isikhathi igcine kuyiyekekelile ngimama and ukuphuza kusabisa umuntu mengasakwazi ukucabanga kahle, ikuphuza ukuthi aphile impilo obudedingu kodwa mesakwazi ukugibela emotweni ahamba ayofika ekhaya aphinda aphile impilo e-right. Angiboni ukuthi kuyingozi ukuthi nje mhlawumbe yena umuntu esingamnikeza ucwepheshe sithole ukuthi yini emenza ukuthi angayiyeki lento ngoba kahle kahle for the fact ukuthi uvumela ubaba kusho ukuthi she was willing. Kunamantombazane othi moyashela athi kunothi ngeke utshwala manje ngeke wena, so yena akafuni ukukutsheka utshwala. Kusho ukuthi kusho kancane kancane into engagcini iphelile leyo, yayizwa leyo nto. Kodwa bese ngibukela esimeni sika baba ungathi uyayipromoter naye lento ukuthi umama ahlala ahamba ophuza indlala inkinga uzobaxoxela kanjani abangani bakhe ukuthi angitholi lutho mina noma ngagoduka noma ngabuya angitholi next. Yayizwa leyo nto, so nje benendlala kufanele abe nendlela ukuthi akhophe ukuthi uphila kanjani. So mhlambe notshwala singabusebenzisa njenge coping mechanism yakhe ukuthi kunokuthi ngoba vele kwenza kanje vele ngiyiphuzele ngishayela into eyodwa ngilale kodwa asikhona uzothola usizo yazi ngizoprovide usizo. Impela sivale lapho cha imana ukuthi asizakale kulento leyo tshwala. Yeah, understand. Ngiyazi ukuthi iyona inkinga noma uzobiyeka but ilungisa kanjani leyo kuhlala nengane ubuka iphone uphinde uyithinte kancane. Wrong total. Wona mntana afuna sisho kuwe yeke ukhohlakala semncane. Yeka nje uxagelwa isimilo semncane. Yazi uyihlo njengoyihlo, yazi umamncane wakho njengomamncane, appreciate ukuthi bakukhulise from where njengoba usula ukhona. Buka uyihlo umbuke njengoyihlo, uma kukhona into wrong ayenzayo gijima uyotshela umamncane wakho sizofika isikhathi sokuthi ukhule uyithathele inqumo nawe umamncane akudedele uyophila impilo yakho nesoko lakho lizokujabulisa neminyaka elingana neyakho, ngoba le nto eyenzeka umamncane wakho manje noma ungamthola umamncane wakho uhlale naye kube owakho usengayenza kuwe nawe sewufana nomamncane wakho. Hallelujah. Yasebona omunye ofresh okudlula wena. Jesus. Sesikhuluma ke manje kwi-page lokuthi ke bamaphumulo yonke into ayenzayo la uyinkunzi malanga okuhlakaza umuzi nokungathembeki endodeni, ngoba ingane noma ingakhula kusiphi stage uhlezi une right yokuthi yona njengoba amaphumulo le nto ongikhombisayo nomntana nami ngiyifuna noma kuthiwa ngicabana kanjani noma mncane nomuntu wakho bekufuna uthatha ifoni nazi ingane iza ku Chrome ngidownloadele into enje bese kuba ukuthi ke ugadisime ukuthi uma mncane angayixoshi ingane kodwa kube nokuthula ekhaya niphile futhi kodwa ingane kwazi ukuthi you stand still usemdala kunayo noma ngathiwa ke khona into nawe mntana wakho nento ubaba omncane ayenza tshela uma angithanda ukubona ubaba omncane ebhushuzela nge45 yakhe endala ngifuna umugcina njengobaba yonke lento ibe clear so sokwazi ukuthi ekhaya sikhuluma si open so that into ekanje engayefili lento ukuthi umthinte kancane kusasa uzokurape. Hayi mengeke ngoba umuntu wesithunya. Hayi ngeke lesithina sakhe mina ngisasithembi ngeke. Siyavuvukala but fine. Cha kodwa ke ngicela ukuxolisa. Yeah ngiyabonga sami ukuthi lokho kwezakalayo sizokulungisa kodwa nabo bobabili le eyabo yokukhokhisa okunye ngokunye
safele nabo beyilungise beyilungise ngoba lahlahle impilo ephilwa lapha endlini kuningi kodwa ke kuze kugcine kufike kulezi izathu lezi hayi ngoba mhlambe kuyinhloso noma kuyini kodwa kuyindlela ukuthi senze umuntu enze lento adlule ngoba lakhe ufuna ukuzisa omunye umuntu ubuhlungu kodwa nje ngiyaxolisa ukuthanda sami Nkosi ungixolele sizoyilungisa lento noSibali angakwazi ukuthi kuphinde kuqhubeke lento ekade yenzakele cela nje uxolo ungixolele Awusaya futhi kuSibali manje vele ilungise nayo ma azolungisa nengane into engayithi mawuza ngapha into engayisho ngana dadewethu ngiyaxolisa ukuthi ngakubeka isandla ngalela langa kodwa ngangithi ngiqondisa indlela eya phambili la uzobona khona ukuthi kiwe empumelelweni ukuze nawe uzoba nokwakho nokuqondene nawe hayi abafana bazodlala ngawe hayi abafana bazodlala ngekusasa lakho abafana bamanje abasathandi bathanda wena ukuma kwakho noma umi kahle kuba fresh bakhaqede lapho asuke ahambe mangakushiya ngamathambo eswini uzokushiya nesifo aqede ahambe so into mina engangiyivimba kuwena ngangivimba ukuthi ungaguli uze ufane noma wakho uhambe njengalendlela ahamba ngayo ingakho bengiprotecta kodwa ke into mina engizoyisho njengamanje ngoba ngeke ngisakwazi ukuthi mina ngihlale nawe ngoba usamncane usabanye abangani bakho bazokutshela ezinye izinto uphinde uzongenzela amanye amafilimu la endlini ngizokuthatha ngiyokubeka endaweni esafety khona ila esofika khona njalo sikuvashele uma udinga izinto ezithize siyakulethela uma udinga ukuvakasha uyavakasha kodwa hayi ukuthi soqhubeka sihlale sonke wena la uzohlala khona uzoba safe kodwa hayi ke ngiyabonga ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa nami ngizocela ukuthi ngixolise ngalapho ngalokho engikwenze kuwena noma ngeke ngisakuchaza ngoba kuyihlazo kodwa-ke ngizocela ukuxolisa ngehlele ngezansi ngiyakuzwa ngiyakwamukela mama ngiyawubona umendo la ekhaya sengiyawubona mina mase ngubhidliziwe usase right hayi u-right kuba bazofana mase kumama mase yabona ocwepheshe ezama ukuthola usizo lokuthi ayeke kusamponjwana and also umndeni wonke ngicathi uyalidinga i-counseling ngoba ubaba ubalulile ukuthi kune-toxicity vele between umama nondodakazi kunama-grudge akhona so kuningena akubonile njengoba ehlala nabo so okumenza ukuthi naye agcine mhlawumbe esethamba vele uyazi ukuthi indodakazi noma yena bangayenza ngiyamtshela usisi ngoba banenkinga kodwa-ke asekho lapha sabuyele emuva into ebalulekile ukuthi ubaba usenzile sabona umaphumulo ukuthi indoda ngempela isithunya sisebenzayo sengiyazivuma manje isithunya ngoba ufike wathi nje ngiyaxolisa lokho engikwenza kodwa kuningi kufanele ilunge la of which ngokubuka kwami iyona into e-right ababone ucwepheshe sibone ukuthi baya kanjani phambili nomama futhi siyabonga kakhulu beautiful words to ndodakazi uzama ukumprotector yabo ngendlela ozama umprotector ngayo kodwa-ke nje ubusushilo ukuthi ngizomthatha umisa endaweni ephephile uzohamba uyombheka nawe-ke mama nibambisane nawe baba ungamncisha umama nawe mama ungasaphuza kakhulu ngoba uzobe usuthutha Amey ongengane zakuthi sithembeke ukuthi uhlelo nilithamele ngendlela nonke nizwile sobona kuma comment section ukuthi inhliziyo ebomvu ziyangakuphi kulolu suku lanamhlanje sithi bonke kakhulu igama lami uKingsichaka ngaloqa kanti loyana Mlangeni Magasela sale kahle danko Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy